Sanibonani bangani bami, uMamG futhi lo onibingelelayo namhlanje. Sondelani-ke nizolalela izindaba ezixoxwa nguMamG. Indaba yethu-ke namhlanje ikhuluma ngobusuku basepulazini. Niyakwazi epulazini? Oh, abanye abangani bami abakwazi epulazini. Hlalani phansi-ke nilalele izindaba zasepulazini. Kusebusuku lapha epulazini, esitebeleni kuthule cwaka. Ihhashi lensikazi likhathele emva kosuku olude ligitshelwe. Inkonyane yehhashi ikhathele nayo kade ilokhu igijima eduze kwakhe. Manje sekuyisikhathi sokuba zilale. Ihhashi eliyinsikazi lilala eduze kwenkonyane yehhashi encane liloku lidlalisa kancane umsila wayo obushelezi. Inkonyane encane yehhashi izumekile. Kusebusuku lapha epulazini esibayeni kuthule cwaka. Inkomazi engumama ikhathele emva kosuku olude kudliwa utshani bese kuyetshiswa futhi. Inkonyane encane ikhathele beyidla manje sekuyisikhathi sokuthi kulalwe. Inkomazi engumama ilala eduze kwenkonyane encane ilokhu idlalisa kancane ikhala lenkonyane elintofontofo. Inkonyane encane izumekile. Kusebusuku lapha epulazini esibayeni sezimbuzi kuthule cwaka. Izimbuzana ezincane ezintathu zikhathele emva kokugxumagxuma zidlala usuku lonke. Isikhathi sokuthi zilale. Imbuzi engumama ilele eduze kwazo olokhu izithinta kancane ngekhanda layo. Izimbuzana ezincane zivala amehlo zizumekile. Kusebusuku lapha epulazini ehhokweni lezingulube kuthuli cwaka. Izingulubana ezincane zikhathele emva kosuku olude zibhuquza odakeni. Ezine zilele phansi eduze kwengulube eyinsikazi ziyazumeka. Eyesihlanu ayilele ifuna ukudlala. Ingulube eyinsikazi ivungama kancane icela umntwana alale. Sekuyisikhathi sokulala manje. Kusebusuku lapha epulazini esibayeni sezimvu kuthule cwaka. Amazinyane amabili amancane akhathele emva kosuku olude egxuma otshanini. Alala phansi otshanini obuthambile azisondeza kumvukazi ukuze afudunyezwe ngovolo womzimba wakhe. Azobe esezumekile masinyane. Kusebusuku lapha epulazini ehhokweni lezinkukhu kuthule cwaka. Amachwane akhathele emva kosuku olude eqhwanda esihlabathini efuna ukudla. Isikhukhukazi esingumama siyalala simboza amachwane ngamaphiko aso. Amachwane amathathu asezumekile kodwa elilodwa licela umlolozelo kumawalo. Kuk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 u, kucula isikhukhukazi esingumama kancane. Kusebusuku lapha epulazini akuthulile kodwa esihlahleni esikhulu esinameva. Izikhova ezincane bezilele usuku lonke. Isikhathi sokuthi sivuke manje. Isikhova esingumama sizithinta kancane ngonoqhwaku. Izikhova ezincane zivula amehlo asenobuthongo, siyazamula, siyazelula. Zisho zicula ngenkathi isikhova esingumama sindiza siyozingela ukudla. Abantwana bazosilinda ubusuku bonke. Iphela lapho-ke bangani bami indaba yanamhlanje ekhuluma ngobusuku basepulazini. Ngiyakholwa-ke abangani bami abangazi ukuthi kwenzakalani epulazini sebetholile-ke manje ulwazi ukuthi kwenzakalani ebusuku epulazini. Le ndaba-ke ishicilelelwe abafundi abafunda ibanga lesithathu. Nangokuzayo-ke nisondele-ke nizothamela izindaba ezixoxwa uMaM_G. Nisale kahle.